Mali, mali, mali. Imali, mali, mali. Mama. Yeah. Ukahle nje ma? Yeah, ngi-right. Hayi, usafuna impela ukuthi ngeke bukhele lapha eThekwini bakhe bayokwenza imasaji lezi amaChina lapha. Ngoba hayi, awuyena impela uFaith intombi ziyolala Ndlovu lengimaziyo. Ngiphinde ukudla. Mina nginayo inhliziyo yetshe phela. Sisazilile la ekhaya. Hawu. Kanti nje nalento yakho Phindokuhle ayingiphathi kahle kuningi nje. Ima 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 yini yini into yami, nginento yami mina manje. Phindokuhle mntana. Angifuni ushintshe into oyiyona ukuze ngijabule mina. Engikufunayo nje ukuthi ube uPhindokuhle wami wekhanda elipholile. Ngisawuphinda wakho mina, uphinda wakho omthandayo. Hawu. Ayikho into ebalulekile la emhlabeni kimi ukudlula wena. Ngiyokuvikela ngaso sonke isikhathi. Wena uvikele mina, mina umsalakata. Ahlobo wena, ngiyokwenza noma yini kukuvikela. Uvikele mina ma. Mina ngiyinsizwa yakwabo mina wema. Yazi ndodakazi, uma uthi sisafisa amanye amathenda asondele eduze kwethu, khona into ekufuna sikhumbule ukuthi isandla siyagezana. Ngakho-ke uma ninobudlelwano obuqinile nomuntu, nawuqiniseka ukuthi indlela akunwaye ngayo nawe umnwaya ngayo, ukuze kuyohlezi kulingana. Ngoba uma kungalingana, kuyahlakazeka ubudlelwano. Hlala uqaphele lokho. Nginamagama ambalwa engingacabangayo. Ngempela? Envelope eyodwa emnandi. Bese hhayi yonke i-department sekuyethu. Ithi yokuqomba mflo. Yebo. Hayi-ke uqinisile lapho mntanami. Ngiyathemba kodwa kulolu hla lakho okhuluma ngalo ukhona umfo kaMvelase ulo uMthembu ekuzofuneka mntanami ngokukhulu ukushesha uhlelele umfazi wakho unyanyafu lemoto. Uzoqinisekisa ukuthi thina nejele igoli nolwandle into engasondelene eyokushushiswa hayi ayisondeli la kuthina singontanzi. Makusekhona lento yokuthenga mntanami imali isifundazwe lesaKwaZulu Natal sosiphendula sibe sincane sibe singaka. Bezwe ngathi badlelela esandleni, ngisho uhulumeni uzoqoqa kuthina edinga usizo. Phela nje thina masenze izinto ngohlelo sibe siqedile. Yeah. Into ekumele siyenze ukuthi sithole ukuthi ufunani engakanani bese ayithole kuthina kuqala. Ngenani engakanani? Elincane. Elincane. Hayi, qedile ntombi. Kuyahlangana uma kunjalo. Hayi, sekuhlangene. Hayi, awuqhubeke ngento zakho.